Sanibonani guys, igama uNqobelani bathela amazwi lami inimba ngomhla ka-11 May. Guys, uqhawekazi ubesephethe ifoni ngesandla in a conversation between u-Azande no-Billy Williams. Usho kahle ukuthi, Azande, yini le uyenzayo lapha? Wathi, qhawe, let me explain. Wathi, explain what? You had a conversation with Billy Williams. Okay, let me see. Oh, uthi, qhawekazi is wet behind the ear. You have to make sure that you make things quickly to secure ownership of my own company. Wathi, Azande, qhawekazi, I was doing this for you. But unamanga, man. Unamanga. This was your plan all along. Oh, now I see. Wena ubukade ufuna ukuthi ungiqhelise eduze kwabazali bami ukuze ukwazi ukuthi untshontshe kahle i-idea yami. Oh, Azande, ndikhethe iside lakho ngakudefenda over my own mother. Wathi, hey, ubucelo ba? Wathi, oh, so is this how it is now? Huh? Yazi angazi ukuthi ngikuthembe kanjani. Phela wena vele umndeni wakho awukho close now. Kushuthi kahle kahle nawe ubufuna nami umndeni wami ukungiqhelalanise nawo ukuze sifane vele. Angithi, you wanted to steal my idea. Wathi, no, qhawekazi, uyabona into eyenzakalile la ukuthi uBill Williams does not trust you. He actually doesn't know you. Uyena lo obekade efuna le nkampani ibe under my ownership because he knows me wathi musuqamba amanga. Vele now you're gonna blame an invisible white man. You're gonna put it all as if uyena lo wenze yonke lento, but it's you. I know that it's you. Wabe sisuka lapho uqhawekazi guys waphuma wahamba umshiya Azande lapha kule ndlela kube enkulukazi. Wathi uthe umvimba wathi hey hlukana nami ha, wabe phuma ehamba guys uqhawekazi. Ngale eKhosela Tech kune meeting ebanjwe u-Onga engayo le biotechnology kaqhawekazi. And umuntu bekade focusile kule meeting bekade uLazarus uZoleka. Hey guys, bekade nje ikhanda lakhe liduma ecabanga ngendodakazi yakhe. Uthe iqeda presentation u-Onga uLazarus wathi, oh, that's very very good. Hayi kodwa ke uZoleka wangasho lutho, waze wabuza u-Onga ukuthi, ma'am, are you okay? Wathi, yeah, I'm fine. Sesibe bobabili ke washo ukuthi, oh, yazi my love, I can't stop thinking about uqhawekazi. I feel like usenkingeni. Hey ngoba guys kuba umzali izinseka guys ziyakhuluma ngampela. Uthemethe umfonela uqhawekazi ifoni akayibambi. Yo guys uZoleka waba more frustrated. Kanti uqhawekazi naye usemane wafonela i-Uber. Ubheke ekhaya manje la azalelwa khona phela la akwazi ukuthi athole i-shoulder to cry on mase izinto zimshubela. Guys, akupheli-ke lapho. Ibe nje ukufika i-Uber lapha emagcekeni ke akomuzi ke kaZoleka wabevula icapha ugele engene endlini uyamemeza, mama akusabeli muntu. Tata akusabeli muntu. Daphne uze wabiza ngisho isisebenzi guys, no one is responding. Ugirl uthe seyedwa endlini ebona ukuthi ayikhala ibhungezi, hayi abuye amazwi akhe ehlaza ekhuluma noZoleka esho ukuthi I'm gonna do this on my own. I do not need Khosela Tech anymore. I have made my decision. I am taking my idea elsewhere. Uyamuzwa unina emkhuza ukuthi hayi qhawekazi, it's not as easy as you think. Guys, qala inhliziyo ekuthake manje inhliziyo kaqhawekazi. Phela ugele singakhohlwa ukuthi inhliziyo yakhe phela ayikho right. Noma ke wathola inhliziyo kamfwabula ikamva kodwa phela buye kuvuka ukuthi inhliziyo engesiyona yakhe leya. Ugcine sebamba isifuba ugirl esebheka ama-fridge la engakhona ebheka amanzi ugirl ezama ukuphuza ugirl. Lapha amazwi kaZoleka lokhu etringa ey'ndlebeni zakhe esho ukuthi uZoleka hayi bokhuzeka. Speed kills mntanami, speed kills. Oh uqhawekazi eqhubeka edaza inkani. Yeyi kuze kwabuya la mazwi la esho khona uqhawekazi ukuthi wena nawe who was there in your time when you were busy going up and down, uyale phesheya kwey'lwandle uzenza i-tech guru kanti awuyilutho nje but a deadbeat mother. Eqhwabaza impama ke uZoleka eqhwabaza uqhawekazi ebuya lapho engafuni ukukhuzeka ugirl eqhuba inkani esho ukuthi yena no-Azande they will be partners. Ngoba ukungazi kufana nokungaboni ngampela. Kuthe kusanjalo kwabe kungena ucingo
Efonini kaqhawekazi oluvela kuma wakhe uZoleka, uGirl walibamba endiza ucingo. Ube nje ukubona iskrini sibhala ukuthi mama, wathi answer fast, wathi mama, hayi. UZoleka kwangathi kukhona iy'nyosi ezimncinzayo emzimbeni mezivoyisa ingane yakhe ikhala over the phone. Wathi qhawekazi uphi? Kwenzeka ntoni? Wathi mama ngiyakudinga, mama ngiyakudinga. Hayi! Zoleka. Indlela bengasayiboni uGirl beyiphuthaza. Ehla amastebhisi ekhosela tag u-Onga benophosha ubagudluze endleleni engathi angazi i-strangers zakuphi, wangabe sabatshela nanokubatshela ukuthi uyaphi. UGirl ebheke emotweni ephindela laphaya endlini emzini wakhe eyosiza indodakazi yakhe. Kuphele konke lokho ukuthi ngakutshela wena, ngakukhuza. No, akusekho lokho. Into ayifunayo nje ukuthi afike kuqhawekazi ayomnika ihagi, amtshele ukuthi my daughter, it's going to be okay. Guys, uthando labazali. Hayi, uthe nje uqhawekazi esalinda unina wezimoto iduma la emnyango. Yeyi uGirl egijima ngasemnyango. Mama, methi uyafika ngasemnyango. No, ayikhali ngamama. U-Azande ufike kuqala. Uthi phela uzopholisa umlilo akade ubasile. Mane wanyanya uqhawekazi bebona Azande wathi, ufuna ntoni apha? Ufuna ntoni apha Azande? Kuzomela uhambe ngoku mama uyeza mama hamba Azande before I call security. Wathi qhawe, listen to me. Wathi ndithe hamba, wathi ngithe listen to me. Ndimamele. Hayibo Azande guys. Sekuyena onyusa ivoice manje kube kuyona esephutheni. Wathi mina bendisazokuxelela ngayo yonke lento le. At a good time. uBilly Williams ubedinga mna uba ngibe face yale company for a while. But as soon as everything had settled, I would have put you back in place as the owner of this company, okay? Wathi ngisuxoka, wathi ndinyanisile, you need to listen to me. Uyaxoka wena. Into engizoyenza njengamanje, ngizohamba ndiyekhusela tech, ndibaxelele uba wena wenze ntoni, ufuna ukweba i-idea yami, ndimanipulateile. Wathi no, you're not gonna do that. Wathi ewe ndizoyenza Azande. Wathi no, that's gonna ruin everything. Wathi ndizoyenza. Wabe suku qhawekazi Azande wambamba, bahilizisana guys, bahilizisana. Wathi leave me alone. Hey, before we know it, qhawekazi push Azande kanti bakwi high floor guys, phezulu emastebhisini. Azande waflya. Wena wabona I believe I can fly. Wayophoseka le emanzini full speed guys. Ngazi noma ufike washayeka phansi deep ku-swimming pool, kodwa uthe masesenyukela ngaphezulu besentanta ubhuti guys, kubonakala ukuthi ngathi usemane waba unconscious. Qhawekazi-ke guys, sekuyena osenkingeni. It would have been better sekuthiwa-ke u-Azande-ke uyena obekade esasecaleni yedwa yabo, kuthiwa nje ubezama ukweba i-idea yengane. It would have been better if it was like that, but now things have escalated cause manje uqhawe naye akasekho msulwa since aphushe phela u-Azande laphaya phezulu esitezo yomphose e-swimming pool, and manje sekumele aphuthunyiswe esibhedlela. Wonke umuntu uzobe seblame uqhawe instead of u-Azande. Guys, ayaphendukile-ke amatafula, asazi ukuthi-ke bazophuma kanjani-ke kule ndaba le esinzima kangaka-ke emndeni walaphaya koNgcukana no-Bikitsha. Phela lapha amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, nilike, nicomente. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobelani, bathela amazwibelami.